Sika. Bathini mfethu. Yeah. Sibonga ukuthi ukhona. Yeah. Yeah, ne. Angihamba ngedwa namhlanje baba. Ngihamba ngedwa. I-podcast eyona bathi Adult Alternative Podcast. So, yeah. So basically, ama-conversation asiba nawo, ukunavigate impilo. I feel like asimayetapeme kanjalo whereby sikhuluma ngempilo nananeke lento leyo. Ngithatha usika namhlanje. Uma ngingakhuluma kancane nje negane yakhe, suka from fitness, singathi to business field. Biggest yami, ube-trainer, had been kuma-aerobics, bekhona Planet Fitness, been to martial arts, sonke lonke leyo. So mfethu, uma ngase nje uzazise abantu bakwazi ukuthi usikasika ubani kahle kahle. That's a really big thing there. Ubani, qhamukaphi. Leli kasikasika kade sizokuthola ukuthi qhamukaphi igama. Sanibona, ngibonga ithuba ukuthi ngiyibathe kule show. Uma lapho ngikulibolela nathi. Born and bred in Gaza. Section. Emakhaya setekethileni. Please get me something that you see. Emadalani. Oh, so nasemakhaya futhi yazi bengazi. Emakhaya luthithela anda tekisla kesinlikle. Oh, yeah. La nibeka kasemakhaya. Ephirise nje emakhaya. Vai isimbe wasina kalelo komi kwaze 18. Yeah, ne. Yes, abo tini mesiko la sa lokho. Sure. Ufunda ukuphiliza ufunda ukubuda izama ukuthi now the fun. Ungasabe soba ukulungisha. Mina ngakithi ilokishi wadwe. Khona ilokishi kuningi kodwa ke Yeah, ne. nomsiza lapho khona. Yeah, ngiyanibona impela ukuthi Yakhona. Nje anzange ngikwenze nje emakhaya okwenze emakhaya nje lamuntu wenza lapho kupheleshi. Oh, okay. Ngathatha amakhaya. Wow, lethe lokushini. So lethe ushinto kahle lokushini umtsizo ubusefake lokushini manje. Yabo. Yeah, ne. Phela ilokishi ayina yonke into yabo. Plus ubani yena. Bathi sayosika. Ingakho ke ukuthi hayi ilokishi one way, yabo. Kubeke ngiyathuka moza namakhaya, yabo. Bethu-ke uma ukomperisha from impilo yaselokishini impilo yasemakhaya. Yipho ngathi uyayiprefer ukuthi mhlambe mawunengane yomfana uthi fisa khule lokishini noma khulele emakhaya. Hayi. Ikaka yami ikhonde ithi APP like uma uthiwa choose but nengathanda ukuthi ibambe bo-2 because lesingathi ukhulekile lokshi njengalami ngikhumele ilokshi but ekhaya yini dokudala so ngoba ngimdala uma ubaba ngeyilanga edlula epublic mina oyosaba ekhaya athethe ngizokuthetha kanjani ngingabhalansanga lokishini namakhaya so uyaginga leyo zinto ziba-train ithi sibambisane izikhipha umuntu oyedwa ngoba ilokishi izenza izinto eziyisithunzi emakhaya ukuthi ukwazi ukuphila nawo wonke umhlobo womuntu ukwazi ukuhlonipha nayo yonke into ophila so lesikhathi esitholayo uma ngabe ikhona babasha Iyobheka ukuthi sithini. hayi ukuthi ufana kubukela ama-cartoon Yeah. benza lokho umfana kakho angcole Ayingaphandle. angibona nje ahambe afunda izinto eziningi Futhi yohleze kuxatshwana-ke nomama ngoba phela inkinga omama ngenze example mina njengoba ngikhule nabantu besifazane kakhulu bafuna ukuthi uhlale endlini uhlale uklini ungangcoli but ilidele ekutheni ukuthi ngibuka ukuthi yabona umfana ukhule nomama umfana ukhule nobaba kunomehluko kakhulu lokho nomama uthanda ukuba soft inyana cause ukungoli inkinga abantu besimame yeah baprotect kusuke enganeni
kuya kuma-offer iya napaka-casting. Inkinga nje ma Yeah. bese siyadlala nje nawe Yeah. siyadlala njenge-test abantu beyitshaya. Yeah. Yazi umoya ngawuthi ungasathi kuza sikabona. Man. Okay? Yeah. Good. So leyo nto ethi izothi ngeyilanga wena uzobona i-right uma emdothethe. Yabo? Ngelanga tawuhlangana nama-challenges. Bese ngingasekho baba. Akuchubuluza lana abafayo ngoba sakubishepe imisebenzi. Ngiyacabanga. Uzoya bokhala kubani. Cause awukufundanga ukuyimela. Exactly. Mother's love ihamba ibuye ikudumise. As much as isithanda, but izokumele kusibheke. Ungasangala le mali. Kodwa leya nkinga le abanisebenzanga Ayilungisana. so protect le bakho. Uyokhala wakhula emngcwabeni. Uwena umuntu okhala udule bonke. Cause awuyijwayelanga lona. Izulu kube ngathi liyakhuleka khona lingoba. Yabo? Yeah. Bafaka sakho umuntu. Mina ngithi abafundi bakho mina No. ngithi ba ngiphiphile kathi ma baba baba. Hayi ngoba ufunda abathathu. Ngiyayiqeqesha. Kuze ngelinye ilanga mangabe. Lilobishi. Yeah. Sikusikhathi khona la kala phansi labaza. Baba. Impilo. Yabo? Yani. Ibethi nabantu abamnyama azange sifundiswe. So sisaphela lapha nalapha isathi lapha nalapha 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 yiyade ekhaya lezo kuseyimani busuku kuba nabangani ababhedayo siphele Kuba kanjalo vele. Yabo? Kuba kanjalo vele. ezizinto uyibamba ngemashi kumele ukuthi sikwese ngiyibamba ngemashi mase so Ukuthi uzokwenza kanjani-ke la. Hey, le nto eshoyo powerful. Ngicabanga ukuthi iningi lethu, especially thina ke ngikhula manje, ayisi-weak ngenye indlela. Manje wasibiza ngo-Swift because too much. Yabo? mina like ngisho umfana ngekhaya athi baba phinda kuyena nawe Yomshado. ngomzana Kodwa bakubulala ngenduku kodwa. phinda kuyena womshana Bakubulala ngenduku. khalela ba bakuvube nangifite khona Hawu. bazofike Asho neko. acho ngangedolobha wathi Yenzani ngani yami? lonto ihambi be ngitheleli ukhaya Ngelinye ilanga. ngoba kathi sendiyembasho nje ngaphansi ngiyofuna loba yike So kumele ukwazi ukuzimela kahle kahle. etivile yakhi ngeke uqale ukufika ku-6 Ukuyimela. Kanti usemncane. Hey. Futhi iningi lethu esihlule ukuyimela manje lihluleke lisemncane. kodwa likhona Uthi usangakwazi. Yabona usakhuluma ngalo into leyo mina nawe sazana ejimini kakhulu. Yeah. Sasha intini usabathi indaba ye-CrossFit for me sathisa le nale ushama aerobics now sane dread ngiyakhumbula. ukhokhele no namhlanje indaba ye-grade ngale la ngasikho isizathu Awukuhlale mhlawumbe siqale khona ukuthi le ndaba ye-dread lena ngoba thina sazi ukuthi okuthiwa amarasi kuthiwa ye-dread. Yeah. Bem compreender. Because this café sweet, very publicity. Ukona imfana wakadami imangela Yeah. mbone ebedre italang nan Yeah. ebedre yitesenza amuntu yitsinanga yabo
Une-track. Sandra ancora un sonno nella vita. Pensa sotto la testa. Kwenzakalani? Umthanda yabo. Yeah. Uma kumnqani ubona umuntu omdala Elvis. Uvijeni ukuthi ke bathi bafuna abazabethi imali yesithupa nesiyenzile phambi yesibani. Oh. Wow. Bese lana lento enhle emdala. Yone right. So ubangibona lento enziwa yilo muntu omdala wasekhaya. Hey, lemento okucala sonta emthamba yokampini labo. Hayi ke. Bathi meke nakosikole. Yamembe i-thread. Kuthi i-thread inokuyindaba yalaba kahle. Yes, go. Down. It is about the access. Unantomela memi. Nje. Nani? Is a man. Tell you take to it minute. Ubani to me. Say, you will people? Yeah, they are me. So, that's what it's called. Yeah. That's Saras. That is Saras. That is Saras. Yeah. You know, no. The way thread. But this by about here and goes yes. It's a mile. Oh, wow. Kwalunga kanjalo. What you think, God? Velele. Let's let get a head. It is like kill and clear. Sometimes the lane another good see. Come out in the rest of it. Yung way thread. Shell. Jadi kemudian pengasani di bawah pada sesaat pulau dua, baru cuma Ungasho ukuthi like yabona mangabe ubheka iningi lethu ekayinganga ngathi sakhulu. Iningi lethu silahlekile mathatha ukubheka kahle. before berarti sila first benda benda dengan pembelian lagi. Sila pergi so abang pasti kena apa. Bahlahla abantu abaphambili ngathi benza into e-wrong bese adapt like izinto lezo. Wena umuthi kuzimuntu omkhulu. Choose wise. You can say that. You might not see it. You say you mean man second. Ante te job. Yeah. Akaze okuphuta bench. See. Amathe bombolile bophile bokwakha ogosheni sebementa. Seze okumpetrol. Ama-celeb kakhulu Yes, futhi. abo zina ngiyaplan ukufaya kwasemnandi. So lento yokubuka. Then bese Na so man babukela mini wa nomi ma ti betingi ido kisumuntu ebekela ke. Papi. What makisi? hey, iwabeke Umuntu abukela ke. Uzo. Mina. Testament. Mina yethi. Uma beka nje bahlukene. some feature. Kuzokwenza. Sikanti zivane lezi endiphakathi. Sekhona details le-taxi okay because manje yomuntu ezana sengomphosisa sakhe Kanti ukube kendenjalo waphiliphila apho wasekuqaleni wabona umuntu right abe ngazenzela ama-mistake ngitali nithi ngibeke ngedipto manje sekuthi ebevalisiseshopeni athi umnalo akangizani. udisorder And ingxabano eningi zisuka kanjalo-ke emhlathweni. sekune-disorder Zisuka kanjalo endaweni eningi emhlathweni. omunye Utapaka sezesaba kuzingane. Ngoba consistent ngoba kuzozafika ngathi yathi uma ngibhekile ngimithelwa yini bobo uzobona lapho mhlawumbe utheke bakhalamisa bese miyeka kanjalo. so asifele YouTube people ngaba never let and then in the long run Yeah. it took me 10 years to find out Ukuthi ubani kahle kahle. futhi
Then talk the episode. See. Are you see that? Kanjani manje phela Are you thina see that? sazi ukuthi awona nje uma ulalise nje noma mhlawumbe uvuke nga-3 esontweni uwinkwisi. Are you see that? Hmm. Take me one. Yes. Khona umuntu ozothi ukuba nabantu besifazane abaningi kwangisiza because sengiyakwazi uku-understand umuntu wesifazane. Theory yaselokishini noma i-theory esiyithole ngoba yasemakhaya elokishini ubizwa ngokuyeka Yeah. emakhaya ubizwa ngesoka. Yes. Leyo theory leyo izimushile namhlanje sibe nowadays let's speak in Zwa this picture I was because of multiple papa and then I remember Timbali came say ethi nombali thandano nesithandano Timbali athatha inkosi angisihle kuyiso Yeah. silabokho usuke yiso kuba lothatha kumba kudethatha inkosi abilega Yeah. yize dolala mina thathe into yazi lento ezikhatheni lama ile isa yes for not Futhi kahle kahle sugulisa abantu abaningi kahle kahle wena. yabo Like inkinga. izokhulisa abantu abaningi second abantu aba no izokhulisa Abanye abaningi lento yokusela ayisayini society yazi usendayo. kuthiwa abed Usakhuluma ngalokho. Usakwi-fitness namanje. Yabo. Ngikwathi futhi usawaba utrainer la. kakhulu Yeah. Ngabe yini eyakufaka ukuthi bona sube utrainer and kwakunjani ukuba utrainer in terms of getting women, ubusoka nani yonke leyo nto leyo. Hamba kasikhulume nje journey throughout the training. I'm a Yeah. I went to school katika kiegi nda akatoita walking up Yeah. before bila okay kalabu karat Oh. why nang chino karat because I was given to So what means indlela ukuthi kwazi ukuyibhekela. mina ngisuke ngimamabili namanje Yeah. kathikathi ngeminane wangakwazi Why more? Oh. nginamalini nje chicken pot Yeah. with some so babe mdlalisa ngokuthi mathi for ekuseni ngithi ngamakhuluma manje amalemu ilubuya bangishapha Kwezi vele ngiyayithola. ekhaya mina mdafu unless ngiyopha senginato kula screen wathi fika ukuthi ubambe mntwana athi phila Phinda khona, yeah. Ize lumfana phela so athi then para It's nine. 9 years. Nine. Usemncane kakhulu. Para ngangawuthanda Kodwa kwakumele. ukumeka nguthandeni ngento futhi nakhona sengiwubo hona ungiyela nezifazane Wona kuyabona. Osi into upulike abangangawo upulise abangaphezulu yawo pardon ngidona baraki talent
Bathi ngina 2 months. Yeah. Bathi sheze kasi mangazi la yo okwangibhekise kabi ibhaqiya. Baqhatshe uyona. Ngiyasebenza yabo. Nezinga lokufonela eklasini manje laqala. Yeah, la thokohlela like kuphume lo nyawo lo. Ibhizi. Ineki manje. Phansi. Yeah, ne. Kufanele ube strong futhi lalela. Mina ngayi-overcome sport. Bakusebenze. Ngathi sengiyintratile lento fanele iphile lento. Uma ngikhuluma ngoba namalimi angikwazi ukujona phela uma usho iJoji phela usho iJoji uma ngingizwana. Yeah. Wangingizwa kuyona iJoji So so out. baseka ukuthi Ngingiza. Suhlulekile kahle yayo. nginika into engisebenza Same indeed. Spider. kodwa iningi nami lali agape nafikalashi. Karate awuveli nje. Ulama sezama zonke ulibele kokugoma. Okay. Uvele wenze nje kahle. Irade boxing. Kufuneke watholakala yonke yafika eJoji. Ubesenzeni. Sebenze. So manje makuyinkinga uyakubuza ukuthi ulwelama uma kune punishment. Bakarada yithi into eningi samokho. Yakhanda. Uzoba nawo bonke labantu abalayini abawontanga ba. Yabona uma ontanga bapho be-10 Yeah. uzola nawo bonke uphinde baphike. Suppose kuphume lento yokulwa kwethu. Oh bayayiqeda kahle kahle. Ukuze uzo-understand ukuthi yini so ngojinga lwekarati ngojinga bangisike kapi ngoba ngisho ngimuntu angazi kuphela but sixoxa simphathi but ikarati ngiyabela thulu that actually Yeah. abazi mina ngiyebe edonti ikarati injalo indima lasekhaya ngithulule phatha kakhulu. Awuvele wenze nje noma yini. Mina ngihlonipha lokho. Yeah. Ufaka nje lo. Nayo inhlonipho. Ini. Athi wonke angizange yonke top. TDT. Simingane yakudala. Remember, we've had a couple of times. Really. Those are me. Okay, number 10. That's to the span. Gela, Jima Karai. Yeah. Hey, oh, Philip Lenz. Yeah. Because you saw also say, it isn't matter. It's a very neat, sir. It's me say, kick out right. See mix. Yes, sir. Guitar. Yeah. Oh, Sure. about that, I yes, Yeah, but no. I don't come to correct. Yeah. About Bago Sabanya, about us. What's all you? 50 BG. Yeah. Not even not. Take it. I'm not as I put it. Yeah. Escalade on first skipment. Good. Go maintain order. Oh, my God, I'm to take Yeah. What's on call them in? Yeah. Who's a man? Didn't vote us for that.
ngimbe. Kodwa ngithe uma sengitshela le-type Yeah. kodwa ngingathi le-type izodinga iyisipasari. Type yashita. Bahona kuba yena yayihopa mo. Mase ufuna ukuyazi. Let's assume that the hour from 5 to 6, but I can look at 6 to 7. Free phone. Gize ngibambe mina. Uma ngibamba since ask me. Check it. Yeah. Confidence. Ilang na tiki secret. Karat. Because kaya ang mature sila chin. O tsina. Mature sila chin. Vivi veja. Ego tsamba ki tsembi le komandi yo panda. Sense mi garage. But that's what thing. Invite the fans. Because if you live there, it gets to that. Kimisa beloga suga hamame. Bawa bahasa itu benar itu tempat. Sesaudara bikarat paisa dia selalu macam apa jadi tinggi dia sama. Ini kecil sudah you relax. Yeah. Dia sama dia basuga amam ati. Itu kokela lalu. How? Bakti sabon ya. What an outfit. Ukele ka usaya mamangne ka magba. So nabantu basiza mala. Biyenza nje. Bupara ready to mahal. Pero daw ang ko ke bunsen line de yang ka umuna. Hello? So now wathatha ngokuthi okay vele. Kan you na daw then potential. But it's still up you big cockhead. Was at no to 5 right? The day. Don't know to have Abantu abanganga lesi sipali. second twin. Abantu abo 20. So last year again that Ngayo. because double 5 right? Former this is it. Was only so. Fear from my on. Ending ngempela each and every day 5 rand. Double. So labu kumkan. Kaya ang ngayon ng sido kung suwan. Doon tuto pa lo yung oram Unknown. double. So Hindi nang pala na. Kani Awal. Lord. And Lord. yo. So Say ya ko. Yan that is sport. That is double 5 run. Rapid it's it. So cheese. So to invest okay Es cool. Very nilalade to. Ben lagay boni to sabo. Yeah. The business are. So the state kan naman si. Yakala ka man. You are ready to pay. Yes, boy. Yes, boy. Vai cooking mart. Cooking mart to kabay. Research the mind random you think of oh my You invest what invest at the end. Finish. I must get it go. It's in the mama. From 20 to day, and 30 to 50, from 50 to 7. Can I mean? It's in a sake. Wow. It's in a sake. Sing about na trying to sand. Sand me na. Ang kalaman din namin na gits and yellow kaya. Lento iqale nje ungakhokhisani ngayo. Kala chu i unemployment. So unamuntu manje telefoni.
falling ephendile leyasika ogabe ngokuthi nje ngimele qualification yabo mina ngike ngalinde usolenti public management ngabe namanje. futhi bangayimke yami mina ngenze public management ikenza i-license kahle ekhaya yabo kahle ekhaya umfowethu kwakufika umsebenzi umsebenzini ngabe lento yama-EPWP Yeah. ikhansela lambe xoxa abantu kafini tontos two isawo yime ngithola kuNtuthu when andizi yabona siyasaye sekarshe likhona Bakushiye kanjalo. nangithi nangakengisi ukuthi sekile babuye ngathi impilo Right. right Ngokugeza nje. geza nje futhi lokho okungase ngithintala umtondo kodwa ngithi noma nokho naida unokho kule makomedi at disadvantage Angavela nokho nomizana. akanokho go because they just back us for kumana that ilasenera basebenza baya kulabantu abana Yeah. Unabo ila kala aerobics karate lungishipile lungofumuntu so jinisa ngiya-apply kana but kuhamba karate yanti alhamdulillah lama aerobics yalaphisa lana sonani el pili Yanguz. namaphutha amaningi Kungavumelekile uthathe. futhi kumanike atholakala Kubalulekile. afile bama Yeah. owasaskilas Vumelekile la. isinye ayi We- kusayo sinje Wesine hayi wema uyabuka la into kwenzini. hayi siyabuka sisatheni Oh, dayizela zona. ikaka benkomnini ikamne bisayijabule Waba mfowethu. Uyayisola ningawo noma uthi omunye uzothi because ngicathi ukukhuluma mhlawumbe ngabantu besifazane kakhulu khuluma ngami ngawo mhlawumbe ukuthi khathi thasima bula umphuza la ukhuluma ngawo othi wawedwa ngase ngizosabantu baya awubya fezi possible inabantu abashada nge-30k dog ngimsele ande lelo igelo i-weight yami ingakhona umuntu oshayela umuntu ofit nawuqala ukuzibatha Alright. ngempela Shuthi. ngempela Shuthi. Yeah. that's a confident booster. What's a confident booster? Yeah. Abo, umuntu ngizikole naye impipiti yakhe fine. Sure. Shine nomuye okay to eat is very stimulating. It's game yara fitness. Really spends 11
product. Dia ada sakit sama ni. Isi benda sih. Hospital sinat. Ile nanti. Kau kan dalam desk yo kat dia bahasa step tu beri. Hindi na yun. Kau tak apa sih? Kau nak. Oh, pasti kan. Apa Ipule de kasi. no tahu sih. Kau baru ni jadi kau itu dah nanti jadi itu gini kan. Macam macam mungkin tu betul. Kau tak kalian. Kalau kau jauh lah, tak pernah betul. Jauh. Ya, kau gini tu. Kau boleh tu. Oh, lugu. Kau boleh kira. Nang dengar. Yeah. Sing kita ada sana. Lotto. Apa lino sih kau bawa masa ini kelas? Pakai bela nak ke Spanya. Bang ada ni trade ni. Ini kau tahu. Ay. Ini kau tahu. Tahu. Yeah. So. Kita apa? Ya. Kita tengah kita foto, dan soda, dan mandi, chips. Okay? Yeah. Ini ada sih, bang bayar dosa di keks. Orang bayar buku. Asal sampai kan? Kau zina ya, dan kau beli deh kau gitu ni, ada bang mana keks? Aku kau ni sih kenapa sih? Whoever selekan, anen tak familiar, ada ye. Hinga delicado. Kasi, buffet sarang kan? Buffet bang bang kan? Tinggal apa? Inaman, kasi macam mana nak angsa so, angsa isa. Poti ya, polero di kuning ko po. Angsa. Apa tu? Mungkin kalau kenang first time English. Kisah saya, bila dia look ni saya nak kisah kan. Yeah. India kiri. So. Ada lepas kita koneksi si boya ya bodoh. Kita kan musik pekas teman. Sepik. Apa masuk ya pemain kabin dalam apa player. Dia nak mengira. Angeng buke indlela energy ngayo. Yo, ngithi kodwa lo bhemi lo. Ngisuke sengimile bebhe imfadina la. Sengime technical spirit komida. Ongene. Ongene. Babi that spirit sam. Simba karanta baningi. Uma de bate dali fora, di meta bate tu. Come open pass. Oba, let's do this. To go to the Sudan at the 8 means silver. Yes, it's super poesia. Oh, But this is essence of existence that could connect more connect day. You shall know all Master Mode. yeah. It's the same. I am also all like other board. What's a bit of man? What 196 the Sota. Actually, you end up kube mengize. connecting. Yeah. Gusto mo kung siguro hindi mo mo. May nang kasha. Bakit pa siya ni-fish? Bakit? Gabong bilik yan. Nanataw. Isita na ito. Bakbone nge through Facebook. Dapat yung please kung puting gan. Yang ka finansa. Kanago pasik chibina. Ibona beka. Very funny to be coming out Facebook engagement said. Yeah. Dapat. Uman. Ibum. Iwala me. Cause you're not. Pagkari is What the phone you quite to have. Give me energy to look at. Yeah. I could teach him a concept there. I thought that's in the coming to us.
Aí, ia tinha o cara da fata topa second, pati nigele ba pe. Koko no fana. So, I am cool. There's a cashier se plant. Hands. Milan. It's model space. Negative. Ba Australia, lamalamba, ngabona bo WhatsApp mi. Pe sumbaga fia imam speki. Niyo chisa pa. Bakal rat scam. That's what's it? Understand? Hotel pama. We marisco. Yeah. Yeah. That's it in ESP app. Where's the casa de that? Go the 810. คนเด็กๆเลยพี่ Relax. Yeah, popa. Na hii posa ni kwa Facebook. ว้ย Git mi la okay long gives. yeah This is ngana my late friend phone. May you say the speakers. Then to kona itiba ilira. Naye yamchimisa. Hata na ham. Look at that ham. The mind of the lad. Over to Musara. Aye paparanti. In winter. Why is this Jimmy? What she said was to get some proof. So, look it up by Hamba. Need a little support. Ham. good Kaya. Nakasabi naman la boca fan. yeah Oh, pero kung suposta sa local. นี่มันการลิผ่าน Oh, pero kung suposta sa local brand. Ang tato chincha. แล้วมันเพลง Igalo ko magtatagan sa local namin gilo basta. yeah ก็เบรน Bakide. Yebala. Atata imba na engyazi umutsi. is the one Gashi di sabay. Okay lang. Ano sila sa lahat? yeah Ang bata si Tinam na, pamay ba ang kumuku. That's the sis. Sinikar. The Europa will move the first book from Facebook to WhatsApp or back at WhatsApp. Yeah. Actually, ni consider it. You vet it in 3 years. mo I like the land. au fica bagniga the platform that's why Okay, yeah. Ngashi ka man mo ke pababinsa. Boba. Why yung patsom kulo. Lahat ng tumo mo kasi koli. Kasi ang gisa. Mas kanja ang baby. Panganja kembe. Ita sa manzo sports na baby. Tungo na hair. Tapos isi shinja. Hapo machine. Putz outside and I get coffee like the stuff we got there. Then I get cold now. They have beach. They think that I'm cool. I'm very good. You may sound obvious. I want to be a little bit slow for trust. So that by that. What's your give me straight? For the rest, now go. yeah Hi. sky Take this part. au sniga Come on, get this. yeah Ay, mama so. So man, you find it. T-shirt, stretchy set, bomb too. That's Martin, if you imagine saying you're okay, then she tell you what's man in them last. yeah That's it. ไม่ชอบไม่เปิดเตียงเอาบ่ That's it, but before she was getting it,
好，现在是Die okay. Nem fila ego fluctuatoria al secondo kala it's a you. Ko ta ta gidi ya. Sa manje maga kala. Bago ta ma ko para ta kala isidi do fit pa. Perfect one. Sai bo wa zo wa ije na ko ngai ai ti man kala le ke metel di train se le e ba di. Ferte. Insect. The plugins. Imagine ukube wahlala ekhaya walinda Tabalisa ngohulumeni ukuthi kusebenza wo babalibelanga ke ukubalela. So abuya lawa maphutha. Siyanda. sekuwayesela wena. So manje mawufika la planet ilingo zaziningi kakhulu. Kandas zazi khona ilide kodwa sonke isafitwe La ininga zakhona zabantu afford. Yazini ngifuna ukuba lapha. Asifuni imali. Ngifuna ukuba lapha. Hey. Lake Zingifika angakayithwe boba iteam endani ngisaphethe laba nje isuke ngibekile boss abafisa bakusaphethe. naqhubeka abajini sengase lejimisa embana sorry bangiqhaphile lento futhi manje Yo. ngiyaqhiphi sengisebenza ngingabatshela Bakwanjisa ukuthi uyakwazi ukuphila nabantu. angekele rent ngaba perfect. kumele ukuthi ngibuya ekhaya endoneka mina ka ito nisebenza kaza uba ngimali mali rent bathi nayi imali Na imali ya. Imali ibonile. popone le ngimido ni ndaba nje kuma ngutho lidingisele hayi no ngithole ngakwejini ngalo Abantu bakhathana futhi. so na kufanele ended izabhayike iyakwenza isipho kodwa umufundi yonke iqala ngokuphila wingathi lo muntu engamani buka kuyena if manje ngimblame Kodwa nawe ukuthi mina wekade emva lapho ndangiye yabo waba influenced. Bangithola konke esinye. Efika. bangithola hayi ngoba kanjalo awu nani sengakwazi ukondla kuno ngeskin nje ngesport sengwa thumela imali ekhaya sengoma Siyaphila nawe njengamanye abantu. so mina lapha engakazi ngiyicabanga ngithi kana ngiyika then sengizothenga igesi yakhe emntashini wami Into ekade ingenzeki. okunye Ngayo le mali le. le mali ke plafon mina yasuka empalfus ngiya kula respect ihale nansi sona la difa kyawe Tshepisa leti. Yo. batem ma le falta ya siga la pa le falta wifi si Siyazoba nama La maklase owenzayo afanele lapho
Gitu nontan tadi kecuali staff terus mereka kutu madrasah ini si agme si mapeka da asha ne kilo kiri taki memang ana ngun kama kya sa uchwe ke ikasim do ni pala upeteran iti de tete sa uchwe gidan di resti da ke quando sono piensos Basuwenza show ukuthi wasebenzi. não sei que do resto tem mas um calo com a mão com a cama é causa só tan culo TikTok TikTok e para fazer vai pensar que causa ni Niklas. como que é só tem ainda ainda lá basta lá vai que também Yeah. passa de mal logo de que se O sticker rodo de lado. hacen se la de mal ya that's a mistake 같이 내야 없는데 생각하고 가서 나가만에 가서봐 맞지 Aray. nada que la Binete ginesto pohoda sa sitawo. Te na senza nina gaho. Bang telemit polo 5,000 at na maka mi nagatem kila for trip mi kila o ka pa ma bagay pen ka to pek. Kaya ni italo mo ko ni ka kichika. Chup na ko la mali. Tiri ka itaw. Children, as ko di ila da valom na ya sa uto tun fa. Di full thing. Ka ko yung buto pek. Sa take at 0.5. Bakit ko ba sa kalot sa be? That's 500. Siguro gusto na. Ano ko ginagawa ko ma Yeah. So agmele ke madi. kaya ba ba at sa point kaya kaki pa pa bombs ba sigalo ko na pasala ang Sila nga ukuthi. ang guaso ba pe. Di fa lu mamni ko pero ri. Agiyalele. Ay gale. That's in fact one day. It's a big optimist. Dede amara sa picha ay mo ni peten se aulam像是南曼系一被给做，好像我上面都不是每次，好像我上面是一发的没来的 diploma 过， Yeah. 好像没上面我不猜。 Kuti akineza mkuu. I can come and make it say it's a article ka. At mali. He za ke Oxford College. Baga de lupe loko kama. Machimen ya hera. Machimen ya pega. Si. it's the one thing before o e causa mai again hatin sa ka mo man kila na vere to Excel. Vino a chapatas. Pero chamatas. Alam mo pa si. Patay din is for you. Minawata sa 2017. Yeah. Mo ta wajo. Kala ni chero go sige uli mo. Oy kaya ko kumundo oy na mo. Demi no kale kami ro ba. Andaga. Pati shi piani it's in the yo it was 4. Ha 4 ba sem ji. Chup na go 4. Pang jim tindigan tindigan. Ike marespe. Bas. Sige. Temen sa ko na si chao je na fika ju mai. Tae ba. Nessa stoppo si è se non so da che peso coppa dalle Le moto. Sengo e te vabbè. Hanno una liazzi
no petrol, insurance. But manje breaker yakhe siyase imoto mayithanga ngokuthoba emlife anothinti yakungabazi ipisi siyo power car. You yebo ngayithela ngilisithathe ekhaya ngilisihlanu pha nje hawo. Wow. Una ngitshela kuphela ishade liphuma emzondo. Yeah. Umoya uzovela wafike wathi. Obene kwawo. Hayi ukuthi boy ngokuphuthukile kwawa. Bakasala irumele irodwa engangiyakhe ngama-blogs nawo engangwantshontshiwe ibisakale ndazi yabo engangiwapayikile ngangakhela ki-outside building pomfela ukuthi lonke le-payment iyohlala kule outside beyahamba uyasebenza iyasebenza abesebenza asiphume siyobhela amali angasheda ukuthi ithenge inoto isivulekile le nto manje isivulekile le nto Hey, ngoba manje sekuyile ekhaya iy'mvula zilisile ekhaya fike zenze ukwazi la. yabo sande sohlala emalweni zabakhe lalela-ke iy'kweletu manje sengakho Ngiyamudelana-ke manje. sezulu-3 Okay. Imoto, ilendlu, imoto Yeah. kahle bengidala kuona Yeah. 1.5 loan phela akusho ukuthi yilo kodwa kuna kokumbolela in the disadvantage family lo akusho ukuthi ngoba wakha la ekhaya ngeke basala kumele badle first. Hey, yakuqinise. lapho imoto ngale noye lezi ekhaya phela kuyindala la imoto abazange baprivilege PPS oh Sipho batangele. omunye umuntu uzoqala kanjani Ngemoto, ekhaya la kunje. ngingena umsebenzi ngihlale eFortville ayikho i-Texas Conference ayikho i-Texas Conference ngihlala kumoto kufanele ukuthi ngiwo Yayika lapho. yayikhona but umuntu uyaqulelwe lithi ngare best mina ithathe afanele ukuthi ngenze ithile nje isheshe ngelele Umsebenzi. emsebenzi before ukhaya yakhe power imoto athi loni apiveme loni until there niyaba mehlangana sana siyobaka uma sakha kufanele manje ngisicela impilo kuthile kuyophambili ikhuleka kanjani impilo iy'kole udingaka okay silabapho uzokwenza kanjani ingisiza ngani ngibuya emsebenzi kuphela Ngibusele emakhaya. ubuya emsebenzini right Yeah. emsebenzini ngingena ungane beshift ngingena past 5 Yeah. past 12 ndokose isikhathi mina desibili ngaye
Okay. Hayi ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa. Balesi lesiphi. Sengiyakudiliva kwamanje. Ngoba izolo zami da Ayisahlangani. ayisahlangani. Lo 8,000 lo oma-class kusho isikhathi nabo babuye banganginiki ama-plus kwesikhathi banginiki. So manje sekube 8, 7, 8, 7, 6. Yabo? Awese mstudie. Pume utsuzini gisho ta fitness. Como studie. First kopsa. E este morestere. Ve kuuta. Espanel. Klein. Le modi siyakusebenzela kahle kahle. Bayisayidrop today ngoba nayo isine income. Siyangenisela. 8,000 Like the 4,000. No vamos a ter Some of it. ngiyafunda ngala i-patency Usanethemba futhi lezi ncwadi. kuthiwa angithi imfundo kuthiwa iyona yonke imfundo ivunya Lele mfundo engakhulelwa. ivunya so some more 11,000 yachiwe pa bado bakhona ukukarsele mobo Oh. Kona na bena nje kungoba kuba wanaye isebonile awu ike. kulilo kokhola kabi mina manje Siyakwazi. senginamesaba lawo two sengihola eplanet kan sengihola bangisweshini hobnight bosilaba wahola before night so kukhona usonto ongaliholi lisho ngikho the bishop call Haye bathi angithengisi ngawo. Bathi zavutheze. zavude this kwenje liste ibonje liste inoze liste like i-patency base boklam nada laba ben yathi bokam lada into ngisko tsaka bokuthi ngizokaka Kuzokwenzeka. Ithemba kalilahli. Into eyihlekisayo leyo. nginethemba manje uma nje ngizoqasha ke Yeah, ne? post Facebook kodwa page semle patency experience anayo mekhona impozayo alame Yeah. Jesu wa planet. Chicken savings. Sheja. sawa khole video la my class ke match Yeah. Tja, sen bera no go the PC of that. So sekuyadropha-ke futhi manje lapha. Sen bera no go the capital. Mini pera was not. This is the go 5,000. He's there it been again. Now you going to be you think he when it gonna go. Oh my. Yeah, play. Stay side. Itna ngibuza nekanje ngapha ekhaya yazi. Uyazi. Ithi na hozai. Mina njenge yebo ngathi kwale club bazoqala kumina bangifisa ukuthi siyadimba yini ikhona le ndabithile. Kusho kwangibhalela yena Dobuzai. Kami like sabitwa kathi wabhala futhi bebeza nje ukuthi that imali ayisebo. Ngala mega put it hold notice. Okay lang ito base. Babuye na kulo. Spazio. This is a new out. This is Basically.
sekukhona abaphathi abaphile Hey. vele bayino bathi ifumbu yema ngikusethela ishift yakho isibele ide lunch ile 7,000 pantalons ndakhere kuya 7,000 Isisekelo 7.5 lapho nale mali ozoyithola ngalo nayiqhubeka impilo lami. sikushe ayibona bapezele kidney kodwa futhi kwanga because ayefona amanye ama-opportunities somebody abadala like little boys in Uko. But you know, that's how you feel. Time that I had that. Too much, eh? What's the other thing there? Put none of it. Yeah, basakhulile. I was so cool. I was too cool. Nangusiza abantu abaningi emotional and then they clean it like that fail up red on come class a different talent yan or Jimmy Sisi or the Jimmy Simonta Kashal de Dinatis. Oh, Gama, education. Oh, Gana, did I say that? Or come personal. But he come on, been doing things. Ayekho nezokusiza futhi wena. And i-system esiphila ngaphansi yazi kade kunomuntu kade sasikhuluma naye ukuthi iningi lethu hayi imali lethu ithi ngakahlala ezandleni zethu kodwa already kweletu seyidonsa zadonsa ugcina ungabisabi nayo into yokuphila. Yes, sir. Blind, I didn't get it. Not what. Yeah. I want to try to make control. Kimbo, I share out to Kyosko. Yeah. That's Yeah. after 6 years. Yeah. You should have last. Yeah. Like Nisala. Who did the Let us know that but Jimmy, it's in the novelist, I'm telling more capability, some perfect planets, corridors up, and the floor, no concrete. Yeah. No one is a thing on the C4. Ultimately, the 9 to be played. As well, and lower than is continued. Okay, it's on the night. Put some more cameras. There you go. That's it. Bargains as a cake. H me. Alright. Just what while in cacking the payats. Yeah. People fallian. But come out. The stiller. You may never do pop while keep on. Somebody feel. Because I was sent free. The month I went to one. Logi. Poi ci si tocca i morti, si deve i morti, no, poco. Allora, Ngonokhona futhi zokuthatha. mina lo, io sono sempre Yeah. i morti per ragazzi. Se non se li vedono più, è andare. So wait. Yaqhubeka impilo lapho. Ngeke ngakubona upostile uthi naba bethi awu-apply kamasipala nama-benefits. Edmund or apply to that. But yeah, no, but apply para kuna ma-permit. Kuna ma-benefit. Hindi ko na kapatid ko ba dito, guys. Mina hinatan. Yeah, but I couldn't remember you kids on the premise. But that could that none. We found that stories. Van time to be below. That's a car. Come back here. I don't know. There was.
Then planet was kulelekile umuntu esavele sejamsi sephepha mlifaka ngakukhetha u-12K secretary u-2013 engakaphona kakhulu leyo nto leyo. bawufanele ube nesihlobo esiyi-department esizokubuyela namafomu ayespasi sinake sikheke Uzokwazi ukungena. Akusafani namanje. ngathi ungambona ukuthi ngiyahluleka ukuba yarisiyipele ngento yejustice mina namani uma ungemedali nenapoko ukuthi ngiyaqala ungakatsheli Ngijeza kuqala. ayikutshela ukuthi ucelayo mina akakuzo ngaphandle Awucabanga ukuthi iyahambiselana nokuthi wenza lento le ye-martial art. phela bathi abesitoleni ababe ngakwazi ukuthi ngithe sengikwazi ukuthi mangathi ngihamba ngipheka nje Shanga one. Ngibona ngoba ngikaze ngibone. Ngoba ngikaze ngibone. Sekuyaba manje, okay. Ngifuna ukube kwezi ngathi ayisishela lapha. Yazi ngikaze ngiyixake nokuyixaka lapho. After ngibize ngenze yonke amatreni nakhona ngiwaphasa phela angifithi. Yeah, kumele. Bese amatreni nakhona masihlele kiyo ku-medical test. Yeah. Ufaka nkonzo. Ngaqala i-medication ngesakhe Yazi ngicabanga ukuthi lento leya ngagijima ngakhula ngangihamba ngiwalka ufika uma kwenziwa i-fitness test yakhona udobona i-instructions esiza escort that ngi-PT ngangihamba nasona not once, not twice, not eight never never apply for it. I fears got this thing. lutho kuqhamuka. Kodwa yona Baba kodwa kami engiyakho. nalento yokufesa esifaka lapha kwamasipala eMbecker Uyazi ukuthi akuyona yakho. ngaye sakso uqeda kwami Yeah. Sure. Awubuziqoqe. Awubuziqoqe. ngenza mina namanje ngisebenza direct nepapa because indawo engibalelwe kuyona ayindimbanga ukuthi kule muntu ngisize So manje lokho security ukwenzisa ukuthi i-security ngenza ukuthi angizange ngikhabe mina although you can justice but angizange ngisakhoda ikhabe ngihamba la mina happen the club so unenye ijimo ngi-apply khona ukwenza ama-class apps because lento ngengane into phansi. iphinde ibuyele sala like yes ubot c'est parcours 24 Oh, so when ijikwa nginesekete engasenza ngema-supplements kuvele kumona eplanet planet. bonele ukuthi kade kuthiwa siwabanja planet abathi biye Yeah. sasiyilele kweyinto evele ifuna ete planet uthi planet ngisewazi ukuphila Beyakuthwenyayo manje. bona ngikira siyaqala sibangone kunabantu isebenza remember for the planet imali yami